Maqhawe Zulu sanibona. Nayo le nsebenzo yodumo le umprofeti abekhuluma ngayo. Iyona le. Amaqhawe aseyithengile. Bungaka abantu abayithenga lapha ulayini. Nawe la usuka khona ulayini. Yabo hamba le ngasekitchen. Yiwo loya. Wena uzongena le nkonzo uzoyithola. Wena ke ongeke ukhona ungena kule nkonzo namuhla. Usoyithola nje ngensebenzo yakhe eceleni. Na ulayini. Wonke umuntu uyayifuna le nsebenzo sila enqabeni ministries. Namhlanje kuzoqala nje inkonzo yokubonga unyaka, inkonzo yokukhanyisa amakhandlela, inkonzo yokukhushula kwesidalo. Ayikonakele impela amaqhawe, konakele. Yiwo wonke ulayini loyana, ubona nawe. Abanye sebehambile. Ngikuthatha ngiyakubeka nje. Nawe. Yiwo wonke ulayini loya. Nawo la uqhamuka khona. Nawe amaqhawe ibalekile le nsebenzo ukuthi nawe ube nayo. Ungaphuthelwa izoqala inkonzo maduza nawe la hamba khona. Indaba enkulu kule nsebenzo ingakuphuthi. Nangu nomama uyiphethe yakhe nansi. Baba. Nansi uyiphethe yakhe yabona. Ngiziphethe tata. Uyiphethe. Yebo baba, Nkosi. Nampa babuyithenga. Nansi. Indaba iphelela lapha ufike uyithenga. Nawe ke ingakuphutheli le nsebenzo ibalekile ukuthi ube nayo. Njengoba umprofeti ade chaza sazophinde futhi nathi sinibhalele ukuthi isebenza kanjani uyithole ube nayo uqina nje uqinise nekhaya nawe. Wazosithanda baba umprofeti. Buka nje abantu abayifuna bayothenga.